Lababaculi abayishumi nesishiyagalombili bavundululwe ngaphansi komkhankaso Ihhashi Movement ezifundazweni KwaZulu Natal ne-Eastern Cape. Uma ngiye ekhaya ngifakasha benginokubona umfana edlala kamnandi isiginci uthi uyabuya uthola umfana usedlala izinto ezidliwayo yonke le talent ihambile nikubo kuyahlusheka. Ngabuya ngacabanga ukuthi uNkulunkulu mayengibekela ungibekela isizathu sokuthi ngikwazi ukubheka ama talent kubafana, ngikwazi ukubakhulisa nabo bafikela ikhono. Kumanje banezingoma zabo sebeziqophile nezitholakala ezitolo ezidayisa umculo nge-internet. Manje sesigabeni sokugcina manje ukuthi bapromote labafana base KZN movement yase KZN ngirekhodile, movement yase Eastern Cape ngirekhodile. Hhash'elimhlophe lithi umsebenzi wala ubangalula njengoba bezungeza izifundazwe ngenxa yokugqoza kwezimali zoxhaso. Basikhombisile ukuthi manje sebekulungela ukubhekana nezinye inkunzi emculweni. Bamba mfana. Ngabingelela lobingelelayo umdali yaziwa kambathi sibongo odume ngelika Mntomuhle. Ngcobo uthi lo mkhankaso uzoyena kwezinye izifundazwe kodwa kwamanje kufanele laba bamanje bathuthuke ngendlela efanele bazeke nasebantwini. Lamaciko ahlomule neziginci ezimbeqolo ezinikelelwe inkampani enkulu ekhiqiza izinsimbi nezimfijoli zomculo eYamaha. Ngingayandantuli wezindaba ze SABC eSandton eGoli.